number 1 here 7. Genesis chapter number 4, verse 1 and 7. Our Elena, former deputy president, uNkulunkulu Emmanuel. Genesis chapter number 4, verse 1 here 7. Sizofunda nje incwadi zibeningi. Mhlambe ungabhala phansi wenzele ukuthi uphinde usivuke ngosendle ngiyakholwa ukuthi akekho oqinekile kakhulu ngikholwa ukuthi ngijahile sabana so ayakuningi so singahlala nje size siphume ngoba sezohamba ngamabhasi mawuphuma uzothi uyapha ayikho yenza so fanele uhambe ebhasini. I'll say about that was put there. Genesis chapter number 4, verse 1 to 7. U-Adamu wamazi umkakhe u-Eva, wakhulelwa, wazala uKhayini. Wathi, ngitholile indodana kuJehova. Waphinda wazala u-Abela umfowabo. U-Abela waba ngumalusi, uKhayini waba ngumlimi. Kwathi emva kwezinsuku ezithile uKhayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. Naye u-Abela waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. UJehova wanaka u-Abela nomnikelo wakhe. Kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu uKhayini. Ubuso bakhe banyukumala. UJehova wathi kuKhayini, uthukuthelelani na? Ubuso bakho bunyukumeleleni na? Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle, isono sihlezi ngasemnyango. Uncanela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibusa. Amen. Siyabonga. Mhlawumbe nje kafushane namhlanje indaba yami ngifisa basiphendule umbuzo othi ungabe uNkulunkulu ufunani noma yini efunwa uNkulunkulu. Amen. Use mhlawumbe nawe ungazwenza okunye ucabanga ukuthi kona lokho uNkulunkulu akufunayo. Manje ake siphendule kahle umbuzo ukuthi uNkulunkulu uzomnikeza lokho akufunayo ngoba ukhona bona lokho uNkulunkulu akufunayo kuwena nawe. Manje ke ake sibheke ukuthi yini leyo uNkulunkulu ayifunayo. Amen. So kule ndaba ke sifundayo bazalwane kafushane sichazelwa ngezingane zika-Adamu no-Eva, eyokuqala kuKhayini, owesibili ku-Abela. Then iBhayibheli liyasichazela ukuthi ke babekade bengafani. uKhayini wayekade ewumlimi, u-Abela wayekade ewumalusi. Then ke ngesikhathi basebenza emva kwalokho babesebenikela uNkulunkulu. So u-Abela wathatha naye ezivini ayekade enazo wanikela uNkulunkulu. NoKhayini naye kanjalo wathatha izitshalo ayekade naye enazo wanikela uNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu akamamukelanga uKhayini nomnikelo wakhe akamamkelanga. Bese kuthi u-Abela yena wamukela uNkulunkulu. uNkulunkulu wamukela nomnikelo wakhe. Amen. So lokho nje okokuqala nje ukuthi yindaba ma benikela uNkulunkulu bobabili bese uNkulunkulu amukelo yedwa amukele uAbela angamamukeli uKhayini. Awuthatha uNkulunkulu umnikelo kaAbela kodwa bese engathokozi
ngomnikelo owenziwa uKhayini. Yindaba kwenzeke kanjalo uNkulunkulu kubo ngathi uyakhetha. Amen. Impendulo kulokho uma ufunda incwadi yabaHebheru chapter number 11 verse number 4 lithi iBhayibheli ngokukholwa uAbela wanikela kuNkulunkulu. Bese kuthiwa lo mnikela ngawo wathola ngobufakazi noma wakade ubufakazi bokuthi yena uAbela ulungile. Amen. Ngamanye amazwi into ebahlukanisayo uKhayini benoAbela ukuthi uKhayini noma ayenikela kodwa wanikela kungekho ukholo, wanikela ngaphandle kokholo. Kodwa uAbela yena mayenikela wanikela enokukholo uNkulunkulu. Ngamanye amazwi uAbela yena waqala wakholwa uNkulunkulu. Emva kwalokho wayesenikela uNkulunkulu, wanikela ekholwa uNkulunkulu. Kodwa uKhayini yena akaqondanga kubalulekile kangako ukuthi akholwe uNkulunkulu. Akaqondanga kuyinto ebalulekile kangako ukuthi anga-right noNkulunkulu abanodlulane noNkulunkulu. Kodwa uKhayini into akayibona yena ukuthi cha ibalulekile noma mangiyenza uNkulunkulu uzothokoza ukuthi anikele uNkulunkulu. Amen. Banikela bobabili lo uyakholwa lo uyakholwa. As a result uNkulunkulu wamnikela uAbela lo unikela ngokholo. Wangamamkela lo onikela engakholwa. Amen. IBhayibheli kaJuda verse number 11 lithi malikhuluma ngabafundisi bamanga lithi maye kubo ngoba bahamba endleleni kaKhayini. Lithi maye laba bahamba endleleni kaKhayini. Yiphi na indlela kaKhayini? Indlela kaKhayini ile yokuthi ucabanga ukuthi uNkulunkulu udinga umnikelo wakho ngaphezu kokubedinga wena. Indlela kaKhayini ile yokuthi unikele uNkulunkulu kodwa wena ungazinikeli uNkulunkulu. Indlela kaKhayini le ukuthi noma uzenza izinto ezinhle kodwa uzenza ukukholwa awunakho. Kanti nanoma yini oyenza ungakholwa ivedane ibe yimbi. Ingathi iBhayibheli incwadi yamaHebheru chapter 11 verse number 6 lithi kepha vele ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Nanoma yini oyenza ukukholwa kungekho uNkulunkulu vedane angathokozi. Noma ungathi uyanikela kodwa ngaphandle kokukholwa akathokozi. Nanoma yini ongayicabanga ukuthi yenze uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukukholwa kuqala. uNkulunkulu ufuna ukukholwa phambili before uNkulunkulu ungamenzela khona. Amen. Kodwa indlela kaKhayini ithi asihambe sizonikela. Kodwa thina sibe singayinikela ngoqobo. Indlela kaKhayini abantu abanikela uNkulunkulu kodwa bona bebe bedlala uSathane. Indlela kaKhayini abantu abalethe imali zabo uNkulunkulu kodwa bona bebe besabuswa isono. Indlela kaKhayini. Amen. Eningozi lendlela kaKhayini. Mina ngifuna ukuyisho wena namhlanje awusuka endleleni kaKhayini. Uhambe ngendlela kaAbela. Uthi noma umseve uNkulunkulu kodwa umseve uright naye. Umseve ungolungileyo, umseve ukholwa kuye, unobudlelwano right naye. Amen. Amen. Suka endleleni kaKhayini. Uyabona uKhayini into akayenza wasuka wazonda umfowabo. Wamzonda umfowabo waqhubekela phambili wagcina sesemulala. Kodwa umnikela bona wayebona kuyinto efanele yenze uNkulunkulu. Kodwa noma ekwenza ukuthi uphinde azonda umfowabo. Noma ekwenza ukuthi uphinde abulale umfowabo. Noma amazwi yawo ubona umnikela ku-right ukuthi ngiyamthokozisa uNkulunkulu. Noma ngiyenze njani noma ngingaphila kanjani kodwa ngoba ngiyanikela umnikelo wami engunikela uNkulunkulu ngenza ngibe right naye. Indlela kaKhayini leyo. Amen. Endingozi suka endleleni kaKhayini. Amen. Amen. Ngiyacela sifunde incwadi kaSamuel oqala chapter number 15. Jesu
incwadi yesiningi namhlanje ngoba asijahile. First Samuel chapter number 58 verse 13. uSamuel wafika kuSawule. Sawule wathi kuye, "Mawubusiswe nguJehova, sengifezile izwi likaJehova." La kade kuthula uSawule ukuthi akahambe ayobulala, abulale konke esweni lama-Amaleki, angashiyi lutho. Mayefika uSawule nala ayekade ehamba nabo, wangabulala konke, kwakhona akakushiyayo. Ngalesikhathi esezohlangana noSamuel, leli vesi silifundayo, uSawule usethi kuSamuel, "Mawubusiswe uJehova ngoba sengilifezile izwi likaNkulunkulu." Ngamanye amazwi uSawule wayekade ethi ngiyenze njengoba uNkulunkulu kade eshilo, ngilifezile izwi likaNkulunkulu. Amen. Ngalesikhathi esho njalo uthini uSamuel? Bese landela Samuel wayesethi, "Uthini lokhu kukhala kwezimvu ezindlebeni zami nokukhala kwezinkabi engikuzwayo na?" Sethi Samuel, pho manje yini lengizwa ikhala? Nawo umsindo onguzwayo ukhala emva kwakho, kodwa wena uthi ubulalile konke. Kodwa manje kukhona umsindo engizwayo. Abantu abahamba endleleni kaKhayini, abantu abangalaleli izwi likaNkulunkulu. Abantu abahamba endleleni kaKhayini noma bakhuluma ngazo ukuthi bayalenza izwi likaNkulunkulu. uSawule wayethi sengifezile, ngenza njengalokhu uNkulunkulu eyalile. Kodwa wayengenzanga njengalokhu uNkulunkulu eshilo. Amen. Uthi wakhona umsindo enguzwayo ukhala emva kwakho na. Amen. Uthini uSawule? uSawule uthi wathi, "Babuye nazo kuma-Amaleki." Yabuza ukuthi babuye nazo. Akasifake yena lapho. Ya. Ngokuba abantu bayela ezinhle zezimvu nezezikabi ukuba bahlabele kuJehova uNkulunkulu wakho. Abantu akalifaki lapha, abantu babuye nazo. Yaqhubeka. Ezinye siziqedile nya. Nabo besifaka. Mase kuya ngokuqeda ke, ukubulala seyifaka, hayi sibulalile. Kodwa ke abantu khona bayishile ababuye nazo. And lezi bathi buye nazo, uyachaza ukuthi why sibuyile. Uthi sibuyele nje ukuthi kwenziwe umhlatshelo ngazo kuJehova. Ngamanye ngalesikhathi bebhizi bebulala, njengoba uNkulunkulu ethi ababulale konke. Kodwa babebathi engathi into enhle kakhulu, into engathokozisa uNkulunkulu akusikho ukuthi siqede zonke lezi zinto njengokusho kwakhe. Kodwa into engamthokozisa ukuthi siyonikela kuyena, ukuthi siyakwenza umhlatshelo, uNkulunkulu uzojabula. Amen. Uthini uSamuel verse number 22? uSamuel wathi, "uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo, njengalokhu enamele ukulalelwa kwezwi likaJehova na?" Kahle kahle yini uNkulunkulu ayifunayo kuSawule? Yini uNkulunkulu ayithokozelayo? Ngabe uthokozela iminikelo, ngabe uthokozela imihlatshelo, noma uthokozela ukuthi kulalelwe izwi lakhe na? Ikuphi ukuthokozisa uNkulunkulu na? Sawule wayecabanga ukuthi ngenxa yomhlatshelo akawenza uNkulunkulu uzothokoza. Kodwa nami sambuza ukuthi yini uNkulunkulu ayithokozelayo? Qhubeka. Beka ukulalela kuhle kunomhlatshelo. Ukulalela kwezwi likaNkulunkulu ikona okuhle kakhulu. Ukulalela kwezwi likaNkulunkulu ikona abafunayo. Ngaphezu kweminikelo ongathi uNkulunkulu wena umenzela yona. Into abayifunayo ukuthi kulalelwe izwi lakhe. Amen. Yabona nakwezinye indawo akukhulunywa kakhulu ngendaba yokuphenduka nokuthi uphilele uNkulunkulu, usarende, uzinikele wena ngokuphelele uNkulunkulu. Kodwa into ekhulunywa kakhulu ukuthi unikelwe imali.
Makushunyelwa nemali kushunyelwe eside isikhathi. Kodwa masekiwe ezweni sakubuya nje ukuthi awuthathe nje 15 minutes. Kodwa isikhathi esiningi sisipende emnikelweni. Ngabona baqala ukuthi nathi into uNkulunkulu akazothokozela unikele. Ngaphezu kokuba engathokozela ukuthi kulale izwi lakhe. Amen. Ngabona ukuthi kufanele igcizezelwe kakhulu emphasize ukulalela kwezwi kaNkulunkulu. Ngaphezu kokunikela. Amen. Ngabona ungajabula ukuthi abantu bayanikela bayiletha imali kodwa bona bebesaphila ezolweni. uNkulunkulu akaqalithoza, abakamthozisi nakancane. Noma kanikela ngemali yakhe yonke uNkulunkulu akakathozi. Uyaqala ukuthokoza uNkulunkulu mhla uthatha isinqumo sokholo. Amen. Abanye banikela imali. Banikela nangesikhathi sabo. Abanye bahlala bekhona enkonzweni ngaso sonke isikhathi. Akaba ukuthi ngoba mina ngihlale ngikhona enkonzweni ayoNkulunkulu uthozile ngami angiphuthi. Kanti awaqala ukuthozisa uNkulunkulu. Akusiyo uNkulunkulu abefuna leyo. Amen. Abanye banikela ngamaphimbo bayahlabelela njalo awenzeke uyazi nayo ukuthi khanye worship imiswe yimina. Kodwa akanikelile ngoqobo lwakhe uNkulunkulu. Ucabanga ukuthi hayi uNkulunkulu uyathokoza. Kodwa hayi boyezulwini mina ngoba ngithe ngihlabelela. Ngoba mina ngiyashumayela hayi mina ngiraji noNkulunkulu. Kanti abamthozisa uNkulunkulu. Amen. Wena bahlabelela ukuthi hayi basabane asidumisele uNkulunkulu. Asidumisele uNkulunkulu akakwazi ukuyidumisa. Asidumisele uNkulunkulu. Simakhele isihlalo basalwane uNkulunkulu akazohlala kusona. Ukhuluma umuntu osandla uSathane. Ucabanga ngakhele uNkulunkulu isihlalo yena esandla lamadimoni yena esahleze esonweni uthi yena udumisa uNkulunkulu akakwazi ukudumisa. Yeah. Leyo nto ithokoza uNkulunkulu akadinga phora sakho akadinga hlabelela kwakho akadinga into ocabanga ukuthi unika yona. uNkulunkulu bedinga wena kahle kahle. Noma basesenza ngalezinto bona basesenza noma ngabayeke bakusane ngembopho wena manje wayinikela uqobo lwakho uNkulunkulu wena unikele wabashila bonke. Amen. Noma ngathi imali yokunikela ungenayo uthemba kunikela wahlala phansi wena ukuthi uqobo lwakho unikelile uNkulunkulu ngoba bagijima nemali nje kodwa bayinikelanga uNkulunkulu. Manje uNkulunkulu akathokozi ngawo. Bayifokho sebenikelile. Bayifokho sebethele izinto zabo bezenkonzo benza babhizinesi izinto zenkonzo. Kanti basenzele isifokho. Ngoba bengakholwa. Kanti uNkulunkulu ayidingayo. Asibuke Hosea 6:6. Oh Jesus. Hosea 6:6. Ufuna uNkulunkulu. Hosea ngiyazi ngase kubadida abantu. Ngiyababona nje nabaphambi bayaphenya bathi. Abanye bawubhekisa ngomeli ngale. Sebeyacaca bangalifunda iBhayibheli ukuthi abamazi Hosea kuphi. Akasiyo. Noloko lethenda lokufunda naye abamazi Hosea. Hosea 6:6. Ngokuba ngifuna uthando. Nathi into uNkulunkulu lathi ayifuni. Hayi umhlatshelo. Hayi umhlatshelo. Ngifuna uthando bese yakha hayi umhlatshelo. Kodwa uma lethi umhlatshelo lokho uNkulunkulu akudinga. uNkulunkulu ufuna uthando nawe wena. Hayi umhlatshelo. Ya. Ngifuna ukumazi uNkulunkulu kuneminikelo. Ngifuna ukumazi. Ngamanye into bungayilangazeleli ukuthi wazane noNkulunkulu. Into bungayilangazeleli ukuthi ube nobudlelwano naye. Yena into ayifunayo ngaphezu kokunikela. Hamba with Marko 12, verse 28. Marko 12, verse 28. Kwase
anti-faith uJesu ngokuvuka kwabafileyo. Wena ukuthi ayathi uJesu uphendula kahle. Wabona yathi kule ngalifunda la kuJesu ake ngisondele nawe ngiyobuza. Manje Jesu uzothini? Umuphi umyalo oqala kuyo yonke na? Uthi muphi nje umyalo oqala kuyona yonke? Uthini uJesu? uJesu waphendula wathi, owokuqala ngokuthi yiswa inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi yinye. Uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho. Owesibili yilo, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Uthi ngokuphela lokuqala uthi uJesu lalela wena thanda uNkulunkulu ngayo inhliziyo yakho, ngayo ingqondo yakho, ngayo umphefumulo wakho, nangawo wonke amandla akho. Mawufuna nje umyalelo wokuqala yilowo. Okwesibili ukuthi thanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Ngoba manje uJesu uthi into engifunayo kuwena ukuthi ngithande iba nobudlelwano nami. Namathuba agcini lakho iba nobudlelwano nabantu. Thanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Uthi uJesu nakho okukhulu nakho mina engikufunayo. Amen. Ngoba abanye nababenikela kodwa babathanda abantu, abanye nababenikela kodwa unabantu abazondayo, unabantu abangaphiwe. Ngoba uthi uNkulunkulu uyathokoza. Lalela, uNkulunkulu ufuna ukuthanda abantu abaphila nabo. Yeah. uNkulunkulu ufuna ube nobudlelwano obuhle nabantu, ukwazi ukuphikisana nabantu. Amen. Thanda uNkulunkulu bese uthanda abantu ophikisana nabo. Thanda uNkulunkulu, uthanda umakhelwane. Ithini lethi uJesu mayitshela kanjani? Umbhali wayesethi kuye, yebo mfundisi, ushilo ngeqiniso ukuthi yinye, ayikho enye ngaphandle kwayo. Futhi ukuyithanda yona ngenhliziyo yonke, nangengqondo yonke, nangamandla onke, nokuthanda umakhelwane njengalokhu umuntu azithanda yena, kudlula yonke iminikelo yokushiswa nemihlatshelo. Isithi le ndoda mayichaza uJesu yona isivele iyambulekelo kakhulu. Isisho nalokhu uJesu angakusho. uJesu nje uthanda thanda mina, thanda umakhelwane. Yona isithi hayi Jesu yabona okushoyo. Usuvele wangitshela into enkulu kakhulu, lokho okushoyo kukhulu.